Ake sibukeke izithombe zalawo magama lawo esasebenzisa eklasini, the everyday verbs, okay, that we use in the classroom. Take out your book. Khipha ibhuku. Umile, he is standing. Uhlezi phansi, she's sitting down. Uyacabanga, he is thinking. Uyacula, she is singing. Spela la magama. Spell these words. Okay, now let's do an activity. Nanku umsebenzi wethu, umsebenzi 1, activity 1. Humusha le misho elandelayo uyibhale ngesingisi. Uthisha uyabhala. Abafana bayafunda. uThabo ubhala ebhodini. Mina ngithanda ukupenda. uSindi uyabuza. Abafundi bayacula. Khipha ibhuku lakho. Bala amapeni akho. Abafundi bayadlala. uSandile utshengisa uthisha isikhwama. You are going to try to translate those sentences by yourself. Okay. Umsebenzi 2, activity 2. Bhala imisho emihlanu esebenzisa la magama owafundile. Use any vocabulary from the above list to write 5 sentences. Okay. Umsebenzi 3, activity 3. Funda le ndatshana bese uphendula imibuzo. Ilanga lami lokuqala esikoleni, my first day at school. Igama lami nguThandi. Namuhla ilanga lami lokuqala esikoleni. Ngifaka amabhuku ami esikhwameni, ngilungiselela ukuya esikoleni. Esikhwameni sami kukhona amabhuku, irabha, ipeni, ipensele kanye namakhilayoni. Manje-ke sengikulungele ukuya esikoleni. Igama likathisha wami nguNkosazana Buthelezi. Ngiyamthanda uthisha wami omusha. Sanibonani bafundi, kusho uthisha. Khiphani izincwadi zenu ukuze sizobhala umsebenzi wethu wezibalo. Nangempela sakhipha amabhuku ethu. Qinisekisa ukuthi unepeni, ipensela nerabha phezu kwedesiki lakho, kusho uthisha. Sabhala umsebenzi wethu, uthisha wawumaka. Ngihlangane nomngani omusha. Igama lakhe nguLerato. Impela ngibe nosuku oluhle namuhla. Nansi imibuzo. Ubani igama lentombazane eya esikoleni? Number 2. Ubani igama likathisha? Number 3. Bhala izinto ezisesikhwameni sikaThandi. Number 4. uThandi ufunda siphi isifundo? Number 5. Ubani igama likamngani kaThandi omusha? You are going to do this work on your own and we will see if you are able to answer these questions. Salani kahle bafundi.